Siyabonga kakhulu uNkulunkulu makakulonde. Kulesi siqephu njengamanje sobe sibhekana udaba lukaNomfundo wakaMsibi. Mina ke igama uPastor Ningi. UNomfundo la uthi ke sawubona Pastor. Siba ngezimvuliso. Ngicela ke la ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha mhlawumbe ubona nje ulwembu. Spider web ekoneni ye-bathroom leli bhuku selibuya ke kathathu ngiyabonga. So into esingayisho la ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi uma uphupha la ubona ulwembu noma ke isicabucabu kube uphawu oluhle kakhulu osuke lusho nje ukuthi lindela mhlawumbe izinto ezinhle nezizokujabulisa empilweni maduzane. Futhi kuyenzeka uthothi uma uphupha ubona mhlawumbe ulwembu noma isicabucabu nalolu phawu kube uphawu osuke lukhuthaza ukuthi mhlawumbe empilweni yakho uzoba namathuba angcono noma uzoba ke nenhlanhla yokwenza imali noma inzuzo noma kungasohanjelwe isivakashi esithile ongasilindele. Yabona kanti futhi kuyenzeka uthola ukuthi uma uphupha la ubona isicabucabu ke sesiluku ulwembu uthola ukuthi lapha ke sekuba uphawu suke selukutshela ukuthi ke ubudlelwano bakho mhlawumbe nomuntu wakho buzokuba ngcono noma buzothuthuka phinde futhi bube nenjabulo noma ke nizojabula nalomuntu onaye njengamanje ebudlelwaneni nobudlelwano benu bube mnandi ubuthokozelo yabona. So kuyenzeka futhi uma uphupha ubona mhlawumbe isicabucabu siluku ulwembu uthola uphawu lokusuke lukutshela ke ngokuthi mhlawumbe umuntu ozokwazi ukwenza inzuzo ozoba nenhlanhla mhlawumbe futhi impilo ezomhambela kahle mhlawumbe uzokwazi nokuzakhela udumo ebanganini bakho mhlawumbe onabo nje manje okungabangani abaqotho nabalungile yabona. Kepha futhi kuyenzeka uma uphupha mhlawumbe usubona nje ulwembu olugcwele indlu ngokwendlulele noma usubona ulwembu loluningi endlini. Uphawu olubi lolu ngoba suke luchaza la umoyana othile omubi noma ubuthakathi obuthile obubi obungahle buhlasele mhlawumbe umndeni wakho noma umndeni le eniwuwo nomuntu wakho oshuthi mhlawumbe kuyenzeka wena nomuntu wakho mangukuthi lendlu ekade kunalolu lwembu kulona oluningi yakho nalomuntu wakho oshuthi kuyenzeka sekunobuthakashana noma kunomoyana othile omubi ongalungile okhona ongahle udale mhlawumbe ukuthi kungabi nozinzo ebudlelwaneni benu noma kungabi nokuthokoza ebudlelwaneni benu. So ufuna ke nisukume nithola usizo. Kanti ke asiphethe ukuthi makwenzeka ubona mhlawumbe izicabucabu ezimbili zihleli kulona ulwembu nalolu uphawu oluhle mhlawumbe kuyenzeka uyayibona lezi zicabucabu ngaba isikhulu noma ngesincane ihlelo uphawu lwenhlanhla nalolo uphawu lokuchuma uphawu lokufumana umusa othile mhlawumbe empilweni noma ke ukuthi ngase ube nempumelelo nje enkulu ongahleke ube nayo empilweni yakho. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngathi ke angakulonda akubusise kona konke ukwenza empilweni uphumelele. Be blessed.